Sorry sis, Cumi kancane. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Bengicela ukubuza, ngabe usisi uba igama? Umbali. Umbali. Kongathi ngiqala ukukubona nje. Ya, ngihlala endlini kodwa ngiwala endaweni. Indaba uhlala endlini. Hayi. Yabo angithandi ukuzwana nabantu bangala. Ngiyebhadi ke wesisi. Kusukela namhlanje usuyintombi yami. Awubhuti uqanda ukungibona. Lokho akubalekile lokho. Kubalekile ukuthi ngiyakuthanda. Nawe uzongithanda ngenkani. Futhi Angathi ubhuti uyangifosa nje. kanti ucathi ngadlalana. Wesisi anginathi isikhathi samathoyizi mina. Mangithi into emeli yenzeke izokwenzeka khona manje ayikusasa futhi. Faka inamba yakho la. Manje. Cela ungibizele. 067 Angikuzwa. 059 98 65 Siphelile. Komba ithoba igama lakho? Suyintombi yami kwembali, sukela namhlanje. Uyezwa? Uyezwa? Usukhulumela phansi. Uyezwani? Yebo ngiyakuzwa. Phela ngisho ukuthi ungiqinisele ubuso wesisi. Zohamba usukhala la. Uyintombi kabani? Angizwanga igama futhi. Oh, Ncese. Igama lami ngumhliphizi. Ngithi mina, uyintombi kabani? Mhliphizi. Angikuzwa. Intombi kaMhliphizi. Angikuzwa. Intombi kaMhliphizi. Nazo-ke. Kusukela manje kumele uwazi ukuthi uyintombi kaMhliphizi. Sezwana? Ngizokubona. Konke ngifuna ukuyisebenza la yabona. Ya ubambe kancane ube kufonela. Chocolate. Yes, bathini? Ngambanga nawe kuphela. Kuyi standard. Ohlale phansi. Mawuzokhuluma nami ungimele. Sengihlezi. Hela. Awubazi. Yazi. Ngifakelile nje amarodo ukuthi angishayisele wena la. Uyangithola? Hela. Tommy, ima phela la Tommy. Yo. Ima. Hawu ngibonela wangizeba manje inkinga yakho. Kodwa le ngicela ungilinde ngiqede ukukhuluma into engivelela kuwena. Phela ngisuka le ngilokhu ngijahana nawe ngijahela into engekho. Ha okay angithandi ukukhuluma. Yini ngathanda ukwenza lokho? Unekusama wani hlangana lapha nokusama. Hayibo angithandi ukukhuluma yibo. Manje uzongiphoqa. Ngenkani yini pho? Hey lady mabezasi. Not by the force girl. Sengishilo angithandi ukukhuluma. So ufone nami. Ushawa yini? Ngikhuluma naye kahle ngizongizela ngalo shisa ngawe inkinga. Angithandi ukukhuluma ngenze njani? Hayi kahle lady ngithanda umhlaba wonke. Babone labo mina ngangixhasi ngoba benze ukugcoba mina. Hayibo kahle nandi. Ngokugcoba kahle nandi. Ngicasuli nje Oh usudlule bafanele usula. Usuyalwa ke manje. Hey, Mhliphizi. Wayibona into ngiyibona la. Oh, lobudisa lo ngitshela ngaye lo. Iyona le ndoda lekuthiwa umeja wena mfethu eyikhila engifuna ukuthi ngisebenzele mina. Ya meja. Sho bathi Ngiyaphileka mfowethu. Phezulu kwaleya nto esayixoxa nginayo ke mina izabazaba ngile ngishona le nale mina ngiyindoda edila nebusiness mfana wami. Sesifikile la na inkabi yawo uMhliphizi umshayi weqobi osemaphethelweni kwamashu imake emawowo.
Senenzile umsebenzi engangimcele wona phezu kwaleya nto phela. Lalela ke bafu. Imali ayisiyona inkinga mina. Ngiphethe lonke uhlobo lemali. Ngiyaqala futhi ngiyagcina ukukutshela ukuthi imali ayisiyona inkinga wena. Ndoda, mina ngifuna indaba yemali, ngifuna ufly efile. Ngifuna ufly efile. Angithi kuzomela sisebenzisane. Mina nginayo inkabi yami la umhliphisi. Umenzi wezinto ozowenza ukuthi ufly njengoba ungamfuni wena. Simshaye phansi 6 feet under. Imali. Mina nawe sasivumelana ukuthini ukuthi uzobulala ufly bese siyaxoxa. Akuyonto esavumelana ngayo leyo. Hayi kwakithi angifuni ukukuqambela amanga. Savumelana impela. Mina ukuze ngikwazi ukumcisha indaba ngathi into ethi ngithi ukuhlala phansi kancane. Yazi mfana futhi. Yo, ngathini? Ngithanda ukukhuluma. Ngikhuluma nawe, ngawuhamba ngikhuluma nawe phela ngeke. Ngawuhamba ngikhuluma nawe. Ngizongalalela ngizwe Uyasizwa intombazane? ngiyasizulu kodwa phela kusho ukuthi manje kumele ngizomelana nawe. Ngilinde ngiqede ukukhuluma. Ngilinde ngiqede ukukhuluma. Awunithi ngizele endaweni, awunithi ngiyinterprete ngizelela awanothi nani lento yenzela yona la. Ngiqhamuka usuyenzana. Right phela. Nesa yini yakho ngoba phela ngizokhuluma into serious la kuwena. Ngibona ngona le qanga ngaphambi kokuthi ukhulume leso sokukhuluma. Okusizana sorry. Ngicela ungilinde ngiqede ukukhuluma. Okusizana siphambi ukuthi ufunde umuntu ukuthi kumele usozofuna. Girl. Ayeke lento yakho ukushisa kumele uyehlise mina ngisho Yibo. Igaxa sebedlulile bafaneni sebela. Mina nawe inkabi yami singasebenzisana ekuthenini simbulale ufly. Phela lo mjida lo ufuna ukuthi ngimbulale mina anginayo uconnection namaposi la esuke etholakala khona. Fanele kube wena ozochaza or kanjani mfethu? Iqiniso lodwa lelo likhulumayo Mfethu, iqiniso nje limsulwa lento ayixoxile lo mjida kumele afe mfethu. kumele afe nje lo mjida ni straight sikuni Lo mjida lo uzomela asinike o connection thina sikwazi ukuthi uzula amahuza ami sikwazi ukuthi simsebenze ngolayini kaGabhadeni. Simshaye phansi lethi. Straight the same person owafika kumina wangitshela ukuthi uno connection yonke indawo wena akukho okukuhlulayo. Manje ungitshela ukuthi ushuthi wena udinga mina ukuze ukwazi ukuzenza lezi zinto. Sengibone ngathi ngiqala ukuyuzeka ke That's manje. exactly my point engikutshela yona mfana wami because mina njengoba ngino connection ngisebenzisana nabantu. Yezwa ngisebenza ngabantu mina. U-connection engikhuluma ngawo uqhamuka kubantu. Yezwa lonto leyo. So lo connection singawulanda kwena ukuze wena udinga mina ukuthi ufly semcisha ngithi. Wena uhlulekile ukumcisha uwedwa. Ngoba ungabona ukuthi uyangidinga. Njengoba nawe ungidinga. Njengoba ngikudinga mfana masisebenzisane. Mina nginazi ikhali, ngiphethe inkabi zami la. mhliphisi kodwa kanjani baba hey mhliphisi manje le ndoda ngifuna ukuyithatha kancane ngale ndlela yokuthi indlela esisebenza ngayo kuzofanele kube indlela esisebenza ngayo eMlazi iSenanda nakaMasha njengoba sifikile la eHammersdale eHammersdale ngithi la sure thina siphethe bonke olayini yonke indawo kodwa sisebenza ngesodinga ukuthi wena sisebenzisane nawo ukuze simcishe sengikhulume naqeda madoda ayiphinde ibonane Unahamba nje kanjalo yazi wangifuna kodwa yazi mina ngine-plan anoma bakhathazeke ngine-plan lo mfana nomthini sizuze okuningi ngahayi yabo nje befuna simcime uFly sizomcimela uFly sizokwenza zoqhumo enye into engakazi ibonakala andiqinilele mina lesikili lesasenanda yabo lesa sisiphethe kodwa wayicabanga manje sonke isikhathi masibulala ngaye uzobe esenza ngakuthina esengowethu usasebenzela mina waya sawini situation when you win situation yazwe ithi kodwa lokuthi ulashiya kanjalo nje kodwa yena hayi kusukela manje bambuka namhlanje ngiyamthola wena sukutheshela leyo nto angithi ngiyamthola ndoda ubawa nje usifuna ukutheshela uyafuna ukufunda ngaleyo nto ngiyafuna hayila azi
uyokhuluma naye la udembele uyagolosa ungekho khathileza arinja uyamthola uyihahamba yazi uyinje camile mawulivuthi yazi la ngihamba khona ngiyafuna khama khephe ngokuzulu yazi wena kusukela manje akuceli ngakutshela ufuna ungene la uhlale la ungangeni la uphume ngala uyamthola baye banqena ukusebenzisa ngana ngiyena kumthofu ukuthi kanjani wena manje usebenzela mina angiceli ngiyakutshela wena manje qala namhlanje usebenzela mina wena izitolo eziphethe sekuyezami uyamthola Wanda también nos panel un project. No va a change. Jesus. Yeah. Yala kanti. Kwaje wakhala kusekho. Uyamthola? Kwaje wakusikhuluma nawe manje uthwele inhlabathi leyifuba. Wanda tutsatse lapho ukushona. Usabay. Angufuna kahle ngalo project wakho. Bye. Ndoda yengicela ukuthi wena mcimini. Yona ukuhlamile ukishilo. Benandi. Ngani la. Awuyimthele indawo. Awuyindawo ngibhampela manje. Ayibo, ngipampela ngathi. Sawahle ngithazi la ngifuna ukuzola. Uphi umngane wakho lo? Uzobenzani? Hawu, phela ngwana sana. Manje bezi. Ngithi usizo lakho la. Okay, umngane wakho wabona ngigcina ngimkhwathini. Manje ngisambonile la nje. So mhlambe mombona ngicela ukuthi umtshela ukuthi uthe Imali, atshele mina. Awu ngiyacela. Ufuna yini ngitshelela wena? Uthisha uma ufuna. Ngiyacela kahle nje ngisihle ngithona. Mombona umtshela ukuthi X futhi ukukhuluma naye yabo. Abethiyeke uma ungafuni. Yini? Ukhuluma kancane. La bantu ngayidini. Alright. Ngikho yona ukhuluma kanjani nami? Ifale ngiyaxolisa ukukhuluma la kabuhlungu. Kahle nami ukuthi ikhona inkinga la yabona kahle nje. Kodwa benginesikhwele. Inkinga manje abamuze lokhu ngibuza ngozenande abangiphatheka kanti kanti mina ngifuna wena. Yabo. Yeah. Ngakuzwa mfethu abonge ngakuzwa manje ethi mina ngikuthanda bo. Thanda umngane wakho wena ungichazi so ungesho mfethu. Mina ngijona mona ekhaya nawo. But ke sisethuthola umthandayo bo. Mina ngu-X ngifunda umngane wakho. Hayo. Hayi mina mfethu Chomi sengiyibona wrong lento esenzayo. Njalo umnandi sihlezi simjaji. Ungcono manje kumele sim-advise. Dinga uku-advise ngempela. Umnandi ngeke lento ayenzayo mina ngifuni ngempela futhi. And abanye abantu sebezobuka as if siyaba ebofethu sabangani ababitha. Asimtshela umngane ethi menze into wrong. Ngcono nje sim-advise kuze azoshesha abone. Mhlawumbe angajika nje kusanesikhathi. Lo ngamtshela mina uzoqhubeka. Angcono ke nange qhamuka mfethu imtshele nje mfethu ngcono som-advise Nandi kancane mfethu cela uzelana Nandi somsiza ungabhede nje Ethu Nandi yaphila mfethu la mina nomngane khonto esiplanayo sifuna ukutshela mina nje mfethu esithi nje yiyeke Ethu Nandi ya sibonile ngokuhamba kwendlela ukuthi sironi ukuthi every time siyakuthethisa and ayikho right leyo nto kuba nawe Ukubona manje lokho nkonzani. cha mina kodwa ngifuna ukutshela ukuthi yeke abafana Ayikho into bangitshela ngaphandle kwalokho. Ngibise iyona phela ebheda oyenzayo ikuphi naphile mina. mnandi bese ngesikadvice kahle wena yazi hayibo mfethu hayibo ngeke mnandi bese ngesikadvice ukuthi hlalapi ungahlalipi thina sisho entweni errong siyibona Manje mina ngibona ukuthi into engiyenzayo kumele yazi wena ukuthi wrong noma right. Angithi mina into engiyenza ngisengazi ukuthi ngiyenzani mina ngihlangene nawe. Futhi nanitoye ukusixoxe thina sikutshela kahle ukuthi yekela abafana and asibi nawe Nandi sikutshela kahle sisabe ukuthi lento kade siyibheka that's why sibona ukuthi sikhulume nawe Ngiyenza into enisho. Akusho ukuthi senzoyenza ke. Cela ngingajaji kuyini. Into engiyenzayo ngiyazi. Ngizocela ngakahle yonke lento. Yes. Bye.
wami mfuni wena. Inkosi.